Nina bakambombosho umnyamanazi indaba ze1KZNTV ifundele uphilano kacebe okhulu kamzimba umntwana uyakhuleka sanibonani. Nazo ke zona indaba esithizo ezihamba phambili namuhla. Isililo kushona abafundi kwingozi yebhasi. Owasemhlathuze usunephini lemeya elisha. Abakhubazekile babamba imashi enokuthula. Sanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Alokho engene njalo amazwe entuduze emva kwengozi yebhasi ebithola abafundi besikole semabanga aphakeme umchitheka hayi kwaNongoma enyakatho KwaZulu-Natal edlule nomphefumulo wabafundi abali10 kubalwa nomshayeli waleli bhasi. Le ngozi yenzeka ngasesiqewini ihluhluwe eMholozi Game Reserve abafundi bebesohambweni lwabo olubheke eThekwini. Alokho engene njalo amazwe entuduze emndenini nasesikoleni elahlekelwe abantwana kulandela ingozi yebhasi ebithola abafundi besikole umchitheki hayi sakwaNongoma eyenzeke ngasesiqiwini ehluhluwe uMholozi Game Reserve ngolwesibili bebheke eThekwini. Le ngozi igcina idlule emhlabeni nomphefumulo wabantwana abayi10. Imeya umasipala wakwaNongoma umshangane ndabandaba uvakashele eminye yemndeni yakwaNongoma elahlekele abantwana kule ngozi waphinde wayishiyela nekilosa. Lenhlekelele eyenzekile isiphathe kabi sonke njengomkhandlo kwaNongoma. Okwesibili siyazazi futhi le transport bebehamba ngawo amabhasi kathanduyisa roadworthy amabhasi nje aphilayo nathi siwathembayo njengomphathi kwaNongoma. Sibuka ukuthi kube khona ke mhlambe ifuel khona elibaphazamisile ngoba egcineni kwakhona asazi ukuthi siyofaneni kanjani. Ngifisa ukudlulisa okukhulu amazwe enduduzo kumndeni la ekhaya kwaZulu ukuthi abalomthwalo abawuthweleyo okusiwo abo bodwa kodwa wethu sisonke njengomkhandlo kwaNongoma siyibophezele sihambela yonke lemizi le la okulimele khona lezi ngane. Imndeni elahlekelwe ithi namanje isathukile ngokwenzakalile njengoba kulimala abantwana bashona kule ngozi yebhasi bebheke eThekwini. Basheshe bazala ngathi yena angimthathe ngimgone akwazi ukuthi angasheshe athola ingane wagoneka ke ngoba ngisho esikoleni badumele kakhulu bekuyingane nje ulwakhele bekhombisa nje ukuthi mase kunjena bese kubonakala nje ukuthi kusho ukuthi vele benendlela enhle uyikho lokho esheshe uNkulunkulu wamthatha wabona ukuthi uzokonakala ulwakhele. Nenduna yesigodi sasemangqeshaneni izwa sokukhulu ukudabuka nobuhlungu ngokwenzakalile esikoleni umchitheki njengoba kuhlule abantwana emhlabeni. Sishaqeke kakhulu kusethusile impela kakhulu lokho kodwa ke ayikho into esingayenza futhi akekho esingamsola ngeke sisole isikole ngeke sisole bani ngeke sisole mengameli wezwe akekho umuntu ongasolwa ukuthi nje kuvela ingozi. Khona manjalo nomasipala wesifunda iZululand na udlulisa amazwe enduduzo kumndeni nakwisikole ngokulahlekelwa kule ngozi. Isekela lemeya kumasipala iZululand uSiyabonga Mbatha uphinde wanxusa ukuqikelelwe nendaba yokuphepha kwezithuthi zabafundi. Sizokwakha isizwe sizokwakha abaholi bakusasa kulesi sikole ingakho sikubone kubalekile kuba namhlanje kuseni sifike lapha sizozulana nabo sizobaduduza sizovusa ithemba kubona ukuthi lokho kwenzekile mabaphole sengathi ke bengaphola inhlizweni nemndeni yabo nabalimela baseyibhedlela siyafisa ukudlulisa ukuthi ngathi bengaphola ngokukhulu ukululama. Siyathokoza. Kulindele ukuthi kube nenkonzo yesikhumbuzo yabafundi ezobihlanganisa yonke imndeni eyahlelwe yilelifu elimnyama. Ezdabenzi 1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo kwaNongoma. Iqembu leDemocratic Alliance seliqoka uChristopher Bota ukuthi kube nguyena ozothatha isikhundla sesekela lemeya kumasipala omhlathuze enyakatho nelakamthaniya. Lokhu kuza njengoba leli iqembu lamukela isiphakamiso seIFP sokuthi ke liqoka umuntu ozongena kulesi sikhundla. uBota usebele ikhansela kulo masipala iminyaka eli10 kanti uphinde abe umholi wecaucus yeDA kuwona umasipala emhlathuze. Lo ke oyikhansela leDA yaphinda abe ngumholi wecaucus yeDA eMhlathuze uChristopher Bota ufungiseke ngokusemthethweni namhlanje njengesekela lemeya kamasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lokhu ke kwenzeka ngemuva kokuthi ke iDA yamukele isiphakamiso seIFP ukuba ke iqoka umuntu ozongenela lesi sikhundla. Uzokhumbuleka ukuthi ke lo masipala obungasenali isekela lemeya ngemuva kokusula kwalowo abeyisekela lemeya ngaphambilini uNkululeko Ngubane weEFF. Lokhu ke kubambisana phakathi kwalezi inhlangothi zombili kugcizelela umoya wobumbano nokuzinikela ekuholeni nasekuletheni ke kwesidingo zomphakathi. This strategic collaboration between both parties underscores the spirit of unity and dedication
to serving our community above all else. I-IFP ne-DA ethi ke kuyabonakala ukusebenzisana kwabo ukuthi ke akuyihlayisile kahle neze ANC njengoba ke ukusebenzisana kwabo kulethe izithelo ke ezinhle. Our combined efforts pose a formidable threat that has ignited sleepless nights for the ANC, one in particular who I shall remain quiet about. The ANC's discomfort is palpable as the collaboration between the Democratic Alliance and the Inkatha Freedom Party continues to flourish, demonstrating a workable relationship that is founded on the goodwill of the people and a common goal for serving our nation. Babeke sebenxusa kakhulu undunankulu KwaZulu-Natal uNomsa Dube kanye necabinet lakhe lo ngqongqoshe ukuba bayeke noma yiluphi uhlobo lokucwasa umasipala abangekho ke ngaphansi kwe-ANC. We also call upon the KZN Premier, Honorable Nomsa Dube Ncube, and her cabinet of MECs to cease any form of discrimination against municipalities that are not under ANC leadership. It is crucial that relevant government resources are distributed equally, transcending party lines. We are concerned that certain ANC cabinet MECs, including the Premier, misuse their authority to suppress these municipalities, often through the COGTA department led by MEC Sithole Maloyi. Lokho nguye kuqoqobele esokuba yiphini lemeya kulomasipala uChristo Botha nofungisiwe namhlanje uthi ke okubalekile ukuletha kwesidingo kubantu unokuqhakambisa isikhundla. Service delivery is number one. That's why it's working here. That's why in the past 18 months we have come to this point here without having an agreement in place. It was a handshake, looking at each other in the eye, respect each other, don't play politics. Only one thing, service delivery. We're working for the people of this city. We don't work for our back pockets, our own positions. We serve EMHLATHUZE. Lesike izindaba zo1KZNTV ngengusamukeliso Nqulunga ngisemhlathuze eRichards Bay. Bazwakalisile kalabo abaphila nokukhubazeka ngehlava sokuhlukunyezwa ngokobulili, ukuncishwa amathuba emisebenzi nokunye ngesikhathi ke kuqhubeka imasho nokuthula enkabini yedolobha iTheku KwaZulu-Natal namuhla. Usenzo Gumede uthi bazizwa besacindezelekile futhi behlukunyezwa njengoba namanje kusenzima ukubona ukuthola amathuba omsebenzi yize benawo amakhono abavumela ukuthi baqashwe. Uthi imbandela ebeka ezicelweni zomsebenzi sabakhipha inyumbazana. Iqeqebana labakhubazekile libambe imashi enokuthula ezitaladeni zedolobha iTheku ngenhloso yokuzwakalisa ilaka labo ngongakhululeki kwabakhubazekile ikakhulukazi intsha yesifazane. Omunye wabebe ingxenye yale mashi uveze ubuhlungu abasabhekene nabo ikakhulukazi ngokuvuleleka ngamathuba omsebenzi. Inkinga esihlangabezana nayo uhulumeni wethu aka-understand ukuthi most of us salibala ezibhedlela. So umuntu wangena esikoleni esemdala mawuthi uyofuna umsebenzi ubuzwa ukuthi unawo matric. As much as unali skill, mina nginaso skill sokusebenza e-office as an administrator, but lento ka government yokuthi uma ungenawo matric angeke uzuqashwe inzima. Thola ukuthi kwesinye isikhathi uzobuza ukuthi ngoba ikhona igrant why uyihlupha ngokufuna umsebenzi. Kwesinye isikhathi uthi uyangena eminyangweni eminingi kuthiwa no asinayo imisebenzi yenu nina abantu abakhubazekile. Nakuba laba abebemasha bebeyiqeqebana bebephetheke izingqwembe ezinemibhalo enxusa ke uba kuliswane nokuhlunyezwa ngokobulili, ukuqedwa kokuhlunyezwa kwabakhubazekile kanye ke nokunxusa ukuba kuvulwe amathuba omsebenzi ikakhulukazi emkhakheni evelele. Bathi ke imali yesibonelelo sabo incane njengoba izindleko ababhekene nazo ziningi futhi iningi labo bondla ke imndeni ngayo le mali. Incane ngempela imali yegrant. So sithwale kanzima kumanje mina la nje kade ngiyesibhedlela eDington ngigibela ngo60 rand return mangigibela itekisi esuka ekhaya eMgababa ngiza la. So mawubala kuleyo mali yegrant ngiyesibhedlela yiloss fanele kudliwe endlini
umama kasebenzi naye uhola impesheni, udadewethu esiphila naye engihlala naye ekhaya naye akasebenzi. So uma kufanele kuthenga ukudla kufanele kulokhuzwe kule mali yegrant. Sicathule ngisigqokayo asilasti ngisho inyanga ngenxa yokuthi angikhona ukuhamba kahle inyawo ngiyayihodula mangihamba. So fanele every month mina ngikhipha imali yokurepair isicathulo. Nabo abakhubazekile baphonselwe inselelo uba bangazitheli ngabandayo, kepha baphakamele onke amathuba avelayo. Okugqamile ngale mashi yibhokisi lomngcwabo abebeliphethe nabatheli uphawu lomngcwabo konke okungokuhlukumeza abakhubazekile. Sizocela ukuthi umasipala asebenzisane nama-organization ukuze sikwazi ukuqeda u-gender-based violence, including nama-job opportunities for abantu abaphila ne-disability. Ayikho into ehlungu njengokuthi one, ukhubazekile akwazi ukuzenzela into oyifisayo. Secondly, awukho umsebenzi onawo. And uyabona abanye abantwana bedlondlobala bephumelela phambi kwakho. Uma kwenzele example nje, how many news anchors do we know living with disability? Mangaka ama-ward councillor owazi aphila nokukhubazeka, bangaka ama-celebrities or abantu abak-TV or business people abaphila ne-disability. But umuntu one-disability uyakwazi ukwenza the same thing that you can do. It's just that yena wenza ngendlela ehlukile kunawe. Ibhokisi kahle hle symbolize ukuthi we're putting an end to gender-based violence for especially abantu abaphila nokukhubazeka. We're putting an end ukuthi abantu abaphila nokukhubazeka bephelelwe imisebenzi kepha benalo italent. Le memorandum esinayo isilethela namhlanje, it speaks about inkinga ekhona, then at the same time it creates solutions ukuthi njengokuthi masiqala iprogram esingayenza nomasipala mhlawumbe siqala ngoFebruary next year igijima unyaka wonke. Leyo program at the end of the day there must be someone ozohirishwa ozothathwa oyedwa njengomasipala within that year. Iqhubeke futhi another year. Uhla lwesikhalazo lwamukelwe abebemele ihhovisi lemeya kamasipala iTheku nabathembiseke ukudlulisela einhlakeni ezifanele. Esindabeni ze1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu eThekwini. Bateteliwe abafundi abahlanu benyuvesi yaKwaZulu-Natal kade ke beboshiwe kulandeleka isiteleka sakamuva eMgungundlovu. Laba bavele enkantolo kaMantshi khona eMgungundlovu besola ngokucekela phansi impahla. Ubuholo babafundi kulesi sikhungo kuphiko lwaseMgungundlovu buthi ke laba bangakhalelwa ngamasongo asigonyela ngesikhathi kunesiteleka njengoba bebiliswana nohlelo luka-NSFAS lokukhokhela abafundi olubizwa ngeTenet. Bathi ke abalufuni ngoba ke lufike nezingqinamba eziningi kanti inkantolo ibe isibadedela ngesexwayiso. Isiteleka sangomsomluko enyuvesi KwaZulu-Natal saphetha ngokuboshwa kwabafundi abahlanu kanti namhlanje inkantolo yeMantshi eMgungundlovu ibadedelile. Laba babetelekela uhlelo olusha lesikhwama esixhasa abafundi iNSFAS. Into eyenzekile sithe qala second semester uNSFAS introduced a new system whereby abasebenza bokhokhela ngayo abafundi imali zabo ukwamamila allowances, but system ibingekho student friendly. Ekufikeni kwesystem entsha ebizwa ngoTenet la esikoleni ama-students were defunded, amanye ama-students athe sedifundiwe axoshwe ama-commune axoshwe ama-landlords. Some students cannot register with the app. The app says if you are below the ages of 18 you cannot register. Abanye ama-IDs abo aba-recognize by-app so abakwazi ukuregister, abanye bathola imali eyishodayo. So ama-students they then decided to have a peaceful protest whereby kwafika amaphoyisa I think more than 35 ekhampasini engamenyiwe afike lapho afika adubula khona abafundi asabopha nabanye abafundi abawu5 ukubafana abawu5. So i-arrest abafundi ibingekho emthethweni bekuboshwa abafundi abawu5 beboshela ukuthi bayateleka betelela ukuthi abayifuni isystem because balambile imali zabo abayitholi. uTenet uyabasuffocate since introduce uNSFAS. uMaduna uthi inkantolo ayizange babeke icala. Namuhla abafundi badedelwa, the case against them has been dismissed because they were charged against icala le-public violence necala lokudamage property. I-property yakhona mabesho bathi kuyi-property ebiza imali eyi-serious, kodwa-ke sekutholakele ukuthi cha abafundi laba batholakele akusibo abantu abayingxenye yabantu abadamage property, so ba-innocent badedeliwe namuhla. Owe-EFF uthi bazoqhubeka beseka abafundi. Here to defend them ngayo yonke indlela. So if it means kungena emgaqweni kuze kuphele unyaka ukuze kuphele lento ye-direct payment because ama-student astruglisha axoshwe emaresi alambile awanakudla, so izo zonke lezi zinto we know very well ukuthi this is the system of ANC yokuthi bakwazi ukuthola ama-resources okucampaigna for unyaka ozayo 2024, but we are here as the EFF Student Command to defend the black people kuwo wonke i-system ekhona. We are going to ban this thing of direct payment by fire by force.
if it means ukuthi singene kuwo wonke ama-institution uma beboshwa abafundi as the legal desk of the province, we are going to release them. And even now ama-student asephumile through illegal team ye-organization. Enyuvesi KwaZulu-Natal ikhiphe istatement yathi isiteleka siphoqa ukuba kufunde ngezobuchwepheshe abafundi bangezi emaklasini. Ibe isigxeka isenzo sokucekela phansi kwempahla yathi yaziqonda izingqinamba abafundi ababhekene nazo mayelana nesikhwama esibaxhasayo iNSFAS, kepha yafisa ukuba kungaphazamisi ukufunda. Izikhungo bezitelekile isasemgungundlovu kanye nesasehawati. Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube semgungundlovu. Ake sithi shalele itolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukela zona indaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Isililo kushona abafundi kwingozi yebhasi owaseMhlathuze usunephini lemeya elisha. Abakhubazekile babamba imashi enokuthula. Kusaqhubeka ukuvala kwezitolo ngaphansi komasipala umvoti lokho ekubonakala eTranscorp emva kuba kabaholi balo masipala kanjalo nabengalo yomthetho bethathe igxathu lokuhambela kwezitolo zabo kufika ezakhelele lidolobha. Inhloso yabo bokuyobheka ukuba ke banazo yini incwadi zokuhlala eNingizimu Afrika kanjalo nezincwadi zokuhweba. Babaleke bagcwala izinkalo somabhizinisi abahweba kuleli ngokungemthetho kulandela emva kokuba umasipala umvoti uholo usomlomo umfundo masondo kanye nabomthetho behlela ukukhuculula kwedolobha eTranscorp. Sikuhlelo lo business compliance as well, siyazingenela izitolo each and every store esingenayo sichecka ukuthi are they complying nemithetho weni esinayo la eSouth Africa, but ezinye zezindawo it is clear ama business license abanawo, abanye bahweba ama permits atshwala abanawo, abanye they do not have permits to be in South Africa as we are here where we are njengamanje. Abafowethu from Uganda and Mozambique bagcwele inkalo bangene emahlathini because they don't have the documentation. This is an area abahlala kuyona. One of them has been taken inqwaba nje iboshiwe. We have a shortage of manpower yokusilekelela because they will be subjected to deportation because base South Africa unlawfully so. Uqhubeka ngokuthi kutholakale nemikhukhu okudayiselwa kiyo izidakamizwa. And they've got ama buildings njengemkhukhu leda isiphilisi. Today sizoyibhidliza abesalinde iTLB. Izitolo ezinokudla oku-off okubolile, the food has been confiscated. Point number 3, ezindaweni ke lapho umuntu khona siqu sakhe engenawo amaphepha, the person will be deported because we've got immigration services ethi now udlala indima yawo nama food experts, they are also here. Environmental health practitioners are doing their bit. So esikwenzayo njengamanje people are being deported, bazohanjiswa nje nase police station ngoba sibikile ukuthi today kuzoba ne-influx eningi, but izitolo ezingacomply kakhulukazi lezi ezama containers zizoqutshulwa. Imkhukhu ke le kubhenyelwa kona ama drugs, they will be demolished without notice because into esingeke sikwazi ukuyitolerate. Kanti omunye wosomabhizinisi uthi lokho kwenziwa umasipala kubanika ithemba. Ngijabula kakhulu ungenelela kamasipala because thina njengabantu abamnyama siyahlukumezeka masifika emadolobheni, asikwazi ukuthola indawo yokusebenzela. Njengoba kuzongenelela umasipala ngicabanga ukuthi kuzoba nethemba kuthina nathi sizosiza kahle uma sikwazi ukuthola indawo. Khona manjalo somlomo besenxusa kuba amabhizinisi akule ndawo awulandela umthetho. Ngiyacela amabhizinisi asemvoti Transcorp Greytown our comply because we want umdlovana ube sezingeni leli elizosebenzela sonke. Thobe kadladla ezindabeni ze1KZNTV ngiseTranscorp. Lo ngumqondisi kwa-Transnet Port Terminals Eli Peters uthi njengendlela yokuvuselela lenkampani sebesayinde izivumelwano sokusebenzisana nenkampani yasePhilippines ukuzolekelela ukuba ke lwande imikhiqizo ethuthula kwemazweni aphesheya. uPeters usho kanjena ke enkulumeni ekhethekile abenawo neziko lezindaba ngesikhathi kuqhubeka ke inkulumo ngxoxo nabezindaba eThekwini KwaZulu-Natal. Ilokhu iqhubeke njalo imizamo yenkampani yakwa-Transnet yokubuyisa amandla ayo. Eminye yale mizamo ukusayinda isivumelwano sokusebenzisana nenkampani yaphesheya kwezilwandle i-International Container Terminal Services Incorporated. Ngalesi sivumelwano kuzoqinisekiswa ukudluliselana ulwazi olubalulekile olungafukula ke abakwa-Transnet. Where Transnet finds itself, it's rebuilding itself, it's repositioning itself.
We've partnered with a global operator, an international container terminal operator called International Container Terminal Services Incorporated. They are from the Philippines, well-established container terminal operator. They will bring a wealth of knowledge, wealth of technical expertise in terms of handling the container operations. And also, we can see that where we can complement each other, we're definitely going to have access to specific skills, planning skills, operational skills, to improve the handling and services we deliver to our customers. Iqaba laseThekwini lengamanye amatasa ngokukhipha nokungenisa ke imikhiqizo ephuma kanye neya emazweni angaphandle, kanti kuzokhumuleka ukuthi abasebenzi balenkampani bakeke baveza ungenami ngendlela abasebenza ngayo. uPeters uthi ke phansi amaphapho kubasebenzi malungana ke nemisebenzi yabo njengoba iphephile, kwazise isivumelwano abasayindile kasisho ke ukuthi bazolahlekelwa imisebenzi. With the partnering that is coming on board, and particularly our partner that's coming in, there's definitely going to be renewal of assets. There's definitely going to be improvement in efficiencies. And what we do see that's going to come out of all of this is that we're going to create new capacity. New capacity means, or additional capacity means, that we're going to be able to handle more volumes. Essentially, this terminal, which is called Durban Container Pier 2, we currently have a capacity of 2 million. Onboarding the partner is going to take us from 2 million to 2.8 million. So therefore, more volumes and their greater financial sustainability. And what that means, more security around jobs. And we're definitely looking forward to this partnership to start as soon as possible. Khona manjalo, njengoba ke kuyisizini yezithelo ezisawolintshi, uhlelo lokusatshalaliswa kwazo luhamba kahle kakhulu njengoba ngonyaka owedlule leli chweba lasabalalisa imikhiqizo yalolu hlobo eyabeke ikhule ngamaphesenti angama-25. Last year, we seeing a growth of 25% on the volumes that was handled last year. We are in the middle of peak now, so it's and we've really handled it really well. So for us, it's quite exciting. It means that the markets that we supply, or at least our customers supply, we're able to support them, and therefore we're looking forward to another successful reefer season, or at least in this case, a citrus season. ESabashone, kube kuntomkhona Mvubu ngiseThekwini. Umasipala umsinga kanye nomnyango wezemidlalo amaciko kanye namasiko KwaZulu-Natal umema abantu abadala ukuba bezodlala imidlalo ebizwa ngokuthi ngama-Golden Games okubala kuyona ibhola lona ubhutshuzwayo, ugijima, umlabalaba kanjani nejuice K. Lokhu kwenziwa ke ngenhloso yokuthuthukiswa kwamakhono emphakathini kanye nokukhethwa kwalabo abazomela lo masipala eMzinyathi lapho kuzobe kubhekene khona ke bonke omasipala abakhelele sisifunda. Bekukuhle kudelile ezinkundleni zemidlalo ePomoroy lapho umasipala umsinga uhlanganise khona abantu asebekhulile emidlalweni eyehlukene. uDoris Sibeko uthi uzimisela ukufika eMzinyathi ewini. Ngijabule futhi ngiyimisela ukuthi ngifike ngiqhubeke ngoba ngumuntu vele owinayo. Hayi ngiyawina ngani yami. Ngithiwa ulwandle. Ngiyathemba nakhona eDandi kuzoba mnandi. Kanti omnyango wezemidlalo amaciko kanye namasiko uSabelo Zondi uthi bamema abantu abaneminyaka engu-60 kuyaphezulu. Sinemidlalo ke emkhulukazi la sihlanganise khona imidlalo yabantu abadala abaneminyaka kusuka ku-60 kuya phezulu. Inhloso ukuthi abantu abadala sikwazi ukubanakekela bazizwe nabo bengcenye yokuphila. So ke namhlanje sithathe lolu suku sibungaze ngokuthi badlale imidlalo ehlukahlukene, abanye bayagijima, abanye banqakisana amabhola, benza yonke le nto ukuze bayigcine bethokozile. Imeya lomasipala uDokotela uFelinkosi Sikhakhane uveza ukuthi lokhu bakwenza ngenhloso yokuqinisa imizimba yabantu abadala. Inhloso enkulu yokuqala ukuba sibakhuthaze phela abantu abadala ukuthi banyakazise imizimba ukuze bengagugi kalula nezifo zingabangeni kalula. Ngakho ke siyabakhuthaza ngempela ukuthi bajime bese semakhaya baxhumaxhume bekuze imizimba yabo iqine, njengoba namanje la uyababona nje khona basebadala kodwa bagijima impela nje kakhulu. Ubone ukuthi cha bajimile bayilungiselele le ndaba, noma kuthiwa nje bayawalka nje behambela uyawabona cha hayi abantu laba ba-serious abaziyo ukuthi bazokwenzani. Ngakho ke yilokho esekuqondile ukuze bengahlali nje bathi dekle emakhaya bese izifo ziyitaphela nje. Sifisa ukuthi babe izalukwazi amakhehla aqinile kodwa nezifo ngeke zisheshe zibangene. Uqhube ngokuthi abawinile bazohamba beyomela umsinga eMzinyathi. Abazophumelela la
bazoqhubeka bayomela umsinga ku district engumzinyathi. Ngakho ke namhlanje sizokhetha nje siyaselecta nathi impela ishoshovu zethu ezizowenza ubumsinga uzwakale ubonakala ukuthi ukhona. Kanti lo winile kumlabalaba uthi uyabonga kakhulu ngalokho abakwenzelwa umasipala. Ngihalalisa kakhulu kumasipala wakithi ngoba into cishe unyaka wesi5 lo mangaphosisi wenza silangazelele nalolu suku lwanamhlanje ukuthi siyongena egemini sigqokana kahle sipha amajakhethi konke nje kumnandi sibonga kakhulu kumasipala. Thobeka Dladla endabeni ze1KZNTV ngisePhomoroyi. Ake siphinde sithi shelele itolo nenabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuzona ehamba phambili. Isililo kushona abafundi kwingozi yebhasi owaseMhlathuze usunephini lemeya elisha. Abakhubazekile babamba imashi enokuthula. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.85 cents kuyidola laseMelika libe ngo24.8 cents maqhathaniswa nopondo waseBrithani libe ngo20.80 cents kueuro yaseEurope. Intengo yegolide ime $1,920.11 cents ounce, uthi intengo yolongahluzi ibe ngo$87.55 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi wempofane Kaizer Chiefs umlefi Nseko sevikelwe nozinto wakho Brandon Peterson ngephutha lenzile dedela ibhola eselibambile la okhalakathele nethini kumdlalo weleague DStv Premiership abahlule kona ke Mamelodi Sundowns ngamagoli amabili kwelilodwa. Unseko uthole nozinto uvimba inqwaba emagoli kepha kwase kwenzeka leli iphutha alichaze njengento eyenzekayo kwezemidlalo. I think he's one quality player that has shown in the past in terms of his game understanding, his intelligence on the ball and off the ball. We just need to have more of tactical cohesion and understanding in terms of how do we use him going forward and how do we use him in defense. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushubuhangihang washisa ikhotha zasedlebe kwaOmusha nesemabedlane ziyaguqa besiphaka namuhla kuze kube ngokuzayo.